Umlisi obekade eyothenga i-KFC laphayana esitolo saka-KFC-ke usekhile kanjalo phakathi. Mbukile, lo wesilisa mechaza uchaza ukuthi kade eyothenga lapha esitolo saka-KFC wasecela ukuyosebenzisa ithoyilethi. Uthe esephuma ethoyilethi kanti isitolo laphayana sesikhiwe. Melibeka udaba uthi yena nje uvele wangena ethoyilethi uhlala isikhathi esingango-30 minutes. Manje laphayana ey'nkundleni zokuxhumana abantu bayamangala futhi bayibuza ukuthi engabe lo muntu lona ebenzani isikhathi esingaka ethoyilethi. Omunye nje ucommente ngokuthi you could at least get us the spice recipe. Omunye nje ubuza ukuthi wenzani ethoyilethi for 30 minutes. Mbukeli, ivideo iyalandela. Okwakho nje ukuthi usize mawuqala ungena kule channel ucofa subscribe button ulike ivideo. Mbukeli, zibule nansi ivideo. Ya nginenkinga yami-ke nansi la kuse-KFC la eBrio Center. Kwenzakaleni ngingene la i-KFC ngo-7:30. So lo KFC uvala ngoba isikhathi uvala ngo-8. So mangena bekhona amajita amabili ebelapha iminyaka. I'm trying to turn this cameras nizobona. Okay, I'll just do this. Amajita ebemile lapha. Ngiyacanga ukuthi niyabona kahle lapha. So lamadoda ebemile lapha ngawabingelela bengawuthi avuma athi wala sathi moja ngangena etoilet. And it was 7:30 ngaleso sikhathi. Mangena etoilet. Mase ngibuye etoilet ngavela ngabuya sekuvaliwe. Hayibo sekuvaliwe etoilet. Xa sekuvaliwe njalo mina eKFC kanjani ngiphakathi? Yabo ngithi ngiyachecka ngempela kusekho umuntu. Ngiba sengiyameza kusekho umuntu and then kukhale ne-alarm. And then decide ukuthi ngifonela amaphoyisa ngafonela okay then basheshe baresponda ke babuya kimi like right now khona abantu bakafire I think the fire department called me, so I think ibona abala phandle abazama ukungisiza. Angiyazi lapha yabo o-KFC waseThekwini and akusiyona inkinga yokuqala ngiba nawo no-KFC le. Ngake ngafike nga-order ngaphuma ngathi ngiyabuya ngoba ngodile ngathi uma ngibuya, but it was not this KFC, bekungomunye lo olaphezulu khona la eThekwini. Uma ngibuya kulo KFC bathi i-order lami sebelinikeza umunye umuntu. Hawu kanjani? Ene akaze bengirefunda ngisho ungirefunda. Ngafonela i-head office yabo. I-head office yabo yagcina nje ithi izolandela udaba lami. Till today ngikhumbula kahle ngangithenge i-street fish lesika ama-piece of five nama-chips ngoba namhlanje ke sengigiyele e-KFC, so bengilokuleza indaba ngithi asakancane ka-KFC. So KFC angazi noma sewashintsha. KFC ngagcina oyi-franchise e-right, angazi sekwenzakalani and bese sengihlale i-hour lonke la and angikho right, even transport yami ngizophuma siphelile kusebusuku manje. KuseThekwini edrobheni ngizobanjwa inkunzi. Yabo ukuthi angikho right kanjani. So into kanjeni ibizwa ngani? Kwenziwa njani-ke uma wenziwa u-KFC kanje? Mina ngisipenda imali yami khona kodwa bona iyona ndlela basishisa ngayo le, basikhile ey'toro zabo. Usikhiye kanjani isitoro? How do you because kuyacaca angiwe lesi sitoro. Usama kanjani isitoro ungenayo isho ukuthi wonke umuntu usefomeni? U-8 ubungakashayi. Okay-ke ngiyaqala mhlawumbe bayidojeleke kangena, but ukuthi be-check ukuthi-ke everyone out because cishe basikhiye ngo-7 or 20 to 7 lesi store, 20 to 8 I mean. So ngiyangi-understand, angifuni ube ngazathi abasebenzi balana ngizobamoshela umsebenzi wabo, but come on guys, masinomsebenzi asiwuhlonipheni. Mina bethu ngisenkingeni njengamanje, angikho right. Mbukeli, sibonga ngokubuka kwakho ivideo. Uma ubuka kwazi wafika lana, besicela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe kule channel, ulike ivideo, ucommente kwi-comment section, usitshele ukuphawula kwakho mayelana nalolu daba. Siyaqinisekisa ukuthi kule channel iMzansi Trends sohlezi sikulethela indaba ezisematheni ngaleso sikhathi. Mbukeli.
usungabuka ividiyo elandelayo.